uNkulunkulu akakulonda uphile uphumelele kama kupastor. Inamba uma uyibona isebenzise kuphela uma ungumlandeli we-channel, uma uyimember channel. So ngo-9 kusinje bafana uyafona au WhatsApp. Au ngithumela ama-SMS. Fona from Monday to Friday kuphela. Lento yokufona before 9, yokufona ngabo 6 ekseni, ngabo 5 ekseni angiyithandi. Yabo. Sunday ngisesondweni ngangifonile. Asibheke futhi udaba lephupho la. Uphupho upheka, baningi abantu abapheka. Namhla sibheke uphupha upheka. Kodwa uphekela ebhodweni elingcolile. Nake singakusho. Number 1, ngokujwayelekile uma ungenzeka uphupha upheka kuwuphawu olubi uma uphekela ebhodweni elingcolile. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ujola noma uthandana nomuntu uphinde noma ujola uphinde uzibandakanye ngokocansi nomuntu ongcolile longahlambulukile. Timotheo wesibili chapter 2 verse 21. Ngalokho uma umuntu ezihlanza kulezo zinto uyakuba isitsha esihloniphekayo, esingcwelisiwe, esinosizo kumninindlu nesilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Okay, number 2, ngokwesinto kuma ngethi uphupha upheka, uphawu olubi uma uphekela ebhodweni elingcolile. Lokho ngasho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi ithongo noma isidalwa sakho asihlanjululiwe. Ngalokho sesingcolisa siphinde sonakalise izinsiza zakho zokuphila. 3, asivale. Yenzeka uma uphupha upheka uphawu olubi uma uphekela ebhodweni elingcolile. Lokho kungabe kusikhombisa ukuthi ngenzeka umuntu ongasatshali imali noma imali zakhe kumuntu noma esikhungweni esingafanele nesingalungile futhi engeke sikwenzele inzuzo. uJeremiah 22 verse 28, lo muntu ukhoniya uyisitsha esidelelweyo nesaphukeleyo na? Uyindebe okungekho kuyo intokozo na? Uzitsheleni yena nenzalo yakhe. Balahlelwa ezweni abangalalelo na? Siyabonga-ke besibheka la. If you are cooking with a dirty pot, noma you are cooking on a very dirty pot, uphekela ebhodweni elingcolile noma upheka ngebhodwe elingcolile, kungenzeka wena ujola nomuntu ongekho right, ongahlambulukile, usifaka kuye lapha ya izibandakanye ezokwenza yabona. Yeah, siyabonga.